Eduze kwami umzimba okhalimayo umfowabo Dlamini okade nodwendwe namhlanje kusaqhubeka ke niyazwela umsindo isiphithiphithi mfowethu asikubingelela. Ngiyabingelela iDurban Network obingelelayo umzimba okhalimayo nokhotshwa ngamanje lotanseni lalo nophendula uthwane ezimbiza phansi amaphele phika ushumule inyanga nepala kahlana ngaphezulu yamhlanganyela waseThekwini eshaya iphosolwane. Awumoto. Yebo. Mfowethu usuku belulude namhlanje uqale esontweni wasuzophetha ngesintu uzizwe kanjani nje for the whole day ukuthi right now konke sekuhlangane. No ngijabule kakhulu futhi ngifisa ukubonga kubo bonke abantu abaphumelelile. Kodwa kunento engiyifundile namhlanje. Kunento engiyifundile and lento ukubona umuntu uzuthi umuntu onenhliziyo enhle kanti imsebenzela nini. Nginabantu abaningi mina engiphila nabo engidela yonke into makukhona into abayenzayo. Uthola ukuthi umuntu kuyinkinga nje ukufaka isixolisi athi mfowethu ngiyaxolisa nakho kuvelile. Kunabafowethu lapha babelaphi abaningi abaqala umsebenzi wokwelapha. Ngiba nesandla nami njengoba nami kukhona engabuhlala kubo ngabuza phansi mangikhumbula kahle insizwa yakwamabika yayikhona ngimukela isikhwama somsebenzi kodwa namhlanje abantu ababelaphi abafikile ngisho ku15 bakhona angisho ke ngeke ngithini ngeke ngikhulume ngabanye kodwa into engiyifundile leyo ukuthi uma usuke unenhliziyo enhle akuvamisile ukuthi mase kungawe usizakale. Uyabo noma nje noma athi umuntu akenzanga lutho ukufika nje noma asho nje athi mfowethu bengithanda ukufika ngibambekile lapha nalapha kodwa ke umncimbi uhambe kahle noma ke kube namathize ke esikhathi njengoba nodwendwe liphumela lapha nasekonakele kodwa lasina udwendwe kwaba kuhle so sengingenile esigabeni sekuba umnomzane yakhulumisa leya nomzana sengingumnomzane sengakhulumisa hayi ndoda awungena ngesigabeni sobudoda akuhlangene aba ongaganiwa kathule bafowethu khulume thina esiganiwe ngobulomzane nobudoda njengoba ngizazophinda nje ngizazophinda ngithi duzane hayi ngizobona hawu ngizophinda asikhulume ngale athayile oyishayile imvunulo mfethu it looks amazing kuhle kunice ubani ukudress imvunulo ngiyithathe lapha kwandaba ezitha lapha kumntwana bazokhumbula obeyi umdidilo wamabutho kwamandlakazi osewadlula emhlabeni may his soul rest in peace ngaphinde ngayithatha le kusisi lapha na ku Bramfisher Road ngase bengigqokisa ke ngalendlela abangigqokise ngayo. Siphinde sikhulume futhi nge-fashion ward uyidle lapha esontweni ehholo mfethu it was amazing. Cha kuleya fashion ebengidle ehholo bengigqokiswe uThuli Luthuli uMathuli wakwalithuli eHammersdale babonile ke video lapha kade elethe khona amakesi awu7 nogoloko ezothi Dlamini beze besho ukuthi nayi inyanga yethu kuyaphileka so uyibona ade bengigqokisile. Mfethu ukuqhubeka kosuku kwanamhlanje ukulibona selilesigaba elikusona kuthini kwena ekhaya. Ngiyajabula kakhulu ngibonge nabantu abaphumile nje bazongeseka ngiyabonga kakhulu ngihappy njengoba babona abantu bengaka khona osigwebo la abade abazongilekelela bazoperform nabanye ke bekade babazile ngomcimbi wami engazi mabazophumelela but inkosi yamagcoka ami khona ade ngimisile nosigwebo sentambo sefikile nazi insizwa zakhe lapha bazongeseka umfana uPhetheni oMC umfana umsizwa wakhoze showe izongeseka ngisazocheck ukuthi obani abanye ababacula sebekhona. Abantu baphume ngobuningi babo sikhuluma nje manje kugcwele kuthetha imfe. Kunjalo. Uzizwa kanjani ukuthi abantu bakuthanda? I'm happy ukuthi abantu bangithanda kodwa lilonke kunento engiyifundile kodwa noma ngengene deep down kodwa kunento engiyifundile. Uyabo ngelinye ilanga mhlawumbe masedlula udwendwe lami kunensizwe engifuna ukukhuluma ngayo ngicabanga ukuthi ngizonibiza lapha efana nembungulo uyabo yazi ukuthi okuhle ufune kuze kuyo kuphela kufaneleyo but sokhuluma ngoba ngisagqonqile kwamanje ake ngilinde nje kudlule kuze upart 1 wayo bese kuba upart 2 waleyo mpahla wezinto ezithile seyixoxa amakhomo kade ekhona
Amakhomu. Nawo ama-comrade nawo lapha usekretary wethu uGogo Mfeka neRegine lapha yase King Cetshwayo naba bakhona lapha abangikhonzile ngendlela esimanga kwi-structure sabelaphi. Abanye abekho. Hayi abekho abanye. La kwi-MK hayi abekho naba bakhona. Naba laba uGogo Mfeka, uGogo Khumalo, uGogo Ujele, umyeni kaGogo Mfeka. Abanye abekho la. Awunyathelanga abantu abaningi ngale nkulumo zakho. Mhlawumbe phela nganyathela abantu abanenkulumo zami kodwa ke angiboni kanjalo. Naba kodwa abangiphekisile baphinde bafika. So ke leyo ngizoyizagonqile kwamanje. Ngeke ngize ngikhulume kakhulu. Sakuvalela ibox. Hayi ngisavalele asincengani phela, asincengi umuntu. Yeah? Asincengi phela silethwa ngendlala thina kwipolitiki. Mfowethu Abalethwa indlala bazothi belokhu begigiyela thina silethwa ngendlala kwipolitiki. Hayi silanje. Njengoba nje kunje insizwa zingesekile zangiseka udwendwe lama sihlele ematendini ade silaphana ungathi bekushada umongameli. sibone nomgangela. Hawu nomgangela hayi zashayana insizwa. Hawu zashayana insizwa lapha. Izandla ziyagezana okungakusho nje lokho. Mfowethu asiyibambe kanje. Ngiyabonga. Ikuphi nje ofisa ukudlulisa sesivala? Engifisa ukudlulisa South Africa ebekade bengifisela nebekade befisa babhala ama message ngenxa yezifo nani ngibafowethu ngiyabonga uNkulunkulu anibusise kodwa engizokusho mawuhlangana nomuntu noma ubani ohlangana naye kufanele wazi ukuthi each and every person omithana naye funda something. Kunabantu okumele ufunde kuba izinto ezinhle, kunabantu okumele ufunde ukuthi bazimbungulu bezempilweni yakho ngoba befuna igazi. Mase lingasekho igazi bayaphuma. Kodwa khona indoda engizokhuluma nayo la engike ngayimisa mina. Yabo ngayimisa ngaba all out here for yona. Namuhla isibhizi imbungulu kwenye indawo. Isikhipha isiphepho. Hayi ubani yena? Uthanda ukuhle kuza kuye kuphela. Emade. Hayi khulekani ngizoze ngifuna ukudila naye nje kuphela. Ngifuna futhi mawukuthi impi yami nayo iqhubeke. Mina nginazi ezoncenga omnye umfana. Ngakhathwa mina kombuzo ehlabathini. Ngihambisa bangibuza iqanda lenjelane bahluleka ngihambe lenkukhu ngabambisa abafana ngakhathwa kwamaduma. Lapha koZambotha noma Ngqongqoza lapha ebengilusa khona ngidipha lapha kwamaduma. So abanye abafana kufuneka ubancane umuntu uma ekubhedela fana nomuntu okufonelayo mfonele mangakufoneli phuma kuye mema ngiphuma kuye asincengi umuntu sincenga impilo nemali kuphela awuxegi anginazo lezo sikhathi mina anginazo lezo sikhathi. So bafowethu ngiyabonga. It's Inject Durban Network esukele eThekwini network ikhona iDurban Network la niyayazi ukuthi iDurban Network ayichemi mawubhedwa uyabhedwa kwiDurban Network and yesifaka okuhle kakhulu kunakho konke kukhona lensizwa lokuthiwa unqubeko hayi bafowethu unqubeko ufike la ekhaya washaya interview wenza yonke into waphuma wezemcimbini wami so ngifuna ukumbonga kakhulu nazo zonke insizwa nazi insizwa mhlawumbe izolithola ithuba ezikhona lapho omajuqulo omkhulu mabika naba bakhona omabalengwe omlaba Dr. uMafohla oDr. Mhlongo bakhona omncabuya hlehla bakhona o2 plus bakhona nensizwa lapha yakwakhanyile bakhona nabe emva kwami baningi bese bakhona insizwa okuthiwa umalume besazana lokhu TikTok kodwa akikwazi ukuthi isuke Fryhead yaletha isihlapha ezingangekonyane ngiyayibonga kakhulu. Give me is not about ukuthi umuntu ukhipha isipheko noma ini. Give me is about ukuthi mangumema ngifika ngikusize nami ngikusize ngoba izandla ziyagezana ngasikwazi ukuyigeza sisodwa. So abafowethu bonke abaphumile ipheke eziphumile bafowethu ngiyabonga ukuthi abantu bahle. Izincomo ezingaka kumalukazana omlethele ekhaya. Muhle. umakoti 2011 ngithandana ngamshela 2010 waze wanqoma 2011 ngoba nginaye namhlanje. Kodwa ke kuyaziwa ukuthi ke wagijima kazi kwakugide. Hawu ngemtuba kunjalo. Phela petrol. Kunjalo. Mfowethu siyabonga.